Ngibonga kuMthala TV. Mina igama lami nguSibongile Khawula, member of National Parliament. I'm deployed by EFF. Inkinga enza ukuthi ngicine sengila from kusukela izolo. Ngithe ngibuya ngale kade edrobheni mangithi ngibona kuvala umgwaqo, imoto ziyajika zidlula la ngakabhesta. Sengithi udriver wamathi uyeshaya ubuyisele emuva, ngithi mina no, ngicela uzame ukuthi sidlule uyopaka phambili, mina ngizobuya sengibuya ngenyawo ngizobheka ukuthi lo mphakathi yini ikhalazo zawo ezinjengomuntu mina umphakathi obasi ongobasi bami wamina imali engihola yami. Mangibuya la ngifika kubona bashaya imoto benza yonke ngangothi kuthiwa ezilibe phambi kwami zilimele. Mangifika kona shem bangihlonipha, bakwazi ukuthi bayiyeka imoto kwazi iqhubeka ihambe, base ngilalela ke izathu ukuthi yini enza ukuthi bashaye. Izathu bathi no mamkhawula lana ebusuku ngolwesihlanu kube nevula enkulu ikhukhula lana okuthola ukuthi kunemizi lana ibalela imizi lana ngokomthetho yayu 7 lezi ezinye ikhukhula obalenta ayiqala. Manje imizi isilana ko9 ngingayibani nalena enye futhi affectekile. So bakhala ngokuthi laba bantu ukhansela ukuze balwe baliswe ukuthi ukhansela ufikile lama ifika kubona uzobatshela ukuthi laba bantu bakhelwa umuzi indawo eMatiki ukuthi bahambe bayohlala khona. Inkinga waze fika zoba khomoto ezobalanda la truck 2 abaya bayobheka lapha kukhomanza kukhogesi. But how come ukuthi wena ungasuka ku7 room uyohlala ku1 room ongena gesi ongena amanzi? Okwesibili ikhansela mabethi okay ke nampa abantu aba affectekile, abanye basengaphansi kwezindlu njengoba nibona nje engakafaki ufika umuntu ozodonsa la kuze bakwazi ukungena kulekelelo bakhishwe ukuthi bayaphila noma banjani. Uzothi ukhansela akasenasi akanayo isikhathi akakwazi kuba yisehall. Into engitholile la abalwa baze bangisendela futhi nevideo lana bekhuluma khona. Yilento ke eyenza abantu bavuke umbhejazana. Sasivumelana okay mina ngizocela ukuthi ningihloniphe kwamanje ngoba labantu bami emgwaqweni abazi lutho. Mina ngizokwenza sure ukuthi ngiyafonela iminyango. La kunezingane, lezi ngane fanele sihasaze esikoleni azizohamba ngani. Lana kunama ID, la kunama medication abantu afuna babathola abatholile. Njengoba ngikhuluma nawe nje beze basizwa abanye abantu sibacelela khona babhace khona abesilisa besifazane. Ekseni ingakho ngivuke ekseni ngathi sina nangu uThephalo sathi ngeke asivukene ekseni angizukwazi kuya lapha kuqala ngiyobheka ukuthi bagcine benze njani. Angiqala ngihambe ngqongqoze, ngihambile ngqongqoze abanginika lezo zinkwa while besathi asenza ama-email for kuzoba nento ebambeka babanikudla. Lana thina abantu abamnyama senenkinga, asinakiwe abanakiwe abantu bakithi. Kuyimanje mhlambe kule mindeni nje nibonayo labantu abalapha mhlambe bekhona izolo bengatholakala esakwazi ukuphefumula ukwazi abakwazi abanye bakuleza zindle nangomunye intombazana umnikazi walapha yana. Lana into elula nje ukuthi kubhodlozwe ngale amanzi lawa kwazi uhamba. Kuyimanje lezi zindlu buyela back manje amanzi ayakhuphuka kuzona and phakathi ngoba wena kuvalwa amabhekla gazi khombisa ukuthi kunabantu phakathi ngoba kuthiwa izolo ngifika khona abathi babafonela ababatholi ebebekade bephuza ebusuku Friday. Lilonke ibuhlungu impilo yala ngoba lento ayiqali lena. As EFF thina ke asisebenzi la mntanami ngokuthi uyasivotela usivotelanga, thina sisiza abantu bakaNkulunkulu abasuke behlukumezeka. Mhlambe nje mamkhawula ke usubekile ngalolu hlobo belubeke ngalo. Ungathi what yipi intervention ekuthuthumayo okwangempela njengamanje ongathi uma uthiwa kuyacelwa kuthiwe ngashona ilanga le intervention itholakele? Uyabona nje mina ngokwami even yesterday namhlanje bekufanele angabe izolo balethe laba bakaStorm nale mshini ezophampa lamanzi kube khona abangale babhobose ukuze leli damu likwazi ukuthi lidedela amanzi sikwazi phakathi lapha sibone ukuthi khona obani baphila kanjani. Uyabo even today abakaze bafika akwenzeki lutho nje akho umuntu wamasipala yokubona nje lana. So ungathi ufikile izolo kodwa nawenzanga lutho. Ungathi ngokufishane ke mamkhawula kungenzeka ukuthi kunabantu ababhajwela ngaphakathi kwamanzi. Yes.
uyabona nje mawuyibuka leza zindla into uyabona zivaliwe zinamabhedla gas bekuhlala abantu khona obvious ngenzeka kunabantu anti vele izolo bathi khona bebafonela kodwa ingcingo zabe ingabanje. Ngemuva kwakho mamkhawula kunomuzi omhlophe obonakala nawo ususithele emanzini abantu bakhona senike nakhuluma nabo njengabaholi ukuthi abaphume phela ke la abangabona khona kunobungozi. Sengikwazile ngenzile show nje bangifikile la njengoba ngisho ukuthi lo ngifikile izolo kuze ngalala ngala ngihambe mhlambe ngabo 12 ebusuku ngihamba lana ngoba babenankinga yokuthi bathi bayesaba la ngoba kuthiwa kunobugebengu. Mina ngenze show amaphoyisa akho inhlobo ephoyisa belingekho lana izolo. Thumbe kusho ukuthi uma besebenza la bazosebenza ngani ngokuthula. Amasipala wenza isimanga usenda amantombazana awu2 kodwa uyazi le ndawo isentombini ukuthi kunenkinga. Okay ngoNkulunkulu emuhle umhluphaphakathi la wahlonipha. Afika namaphoyisa ama-SAPS ukuthi lana kwazi ukuthi kusebenza zange kodwa bafika kuzosebenza. Yilento engibuza ukuthi thina abantu abamnyama if usihlukumezana kanje ko2 funeka abantu uye kubona ngoba uyabakhohlisa ukufuna ivoti akhona oyedwa sekwafika la. Umyalezo kumamkhawula ebantwini bendawo abakhelele lendawo ababona futhi baseduze namanzi ungathini? Mina okuqala umyalezo wami noma engizokusho nje kuzobathinta kancane. First number 1 ake befunde kodwa nabo uhlonipha uDoti. uDoti nje ubalekile ubafunda ukuhlonipha. Mangabe umuntu ngoba even anganoma mina ngedwana ikhathi zethu esikoleni ngasifundiswa ngokuhlanzeka. Mangabe ade enoDoti abazama uDoti bengawutshelahle embosheni. Ngoba lo mhosha iyona lento imost egcina sivala amapipe although ngitholile ukuthi la ipipe abalifaka lincane kwafanele bafake lamapipe amakhulu. Mina benga water and sanitation lana kufuneka lamapipe amakhulu ozothi makufika isikhathi ezinje kuhambe amanzi ashone ezansi. Igama ngolungelwa kamgadi. Nathi sinenkinga la ngoba njalo makunetha kuqala wona manje ubona nje egcwele kanje wengaphumeki endlini nazo zonke impahla uphuma nalokho usukuphethe ngesandla. Yabo iyona inkinga esuke ikhona ngoba nekhansela lifikile sasichazela ukuthi kahle into esidingayo ukuthi ukuze amanzi akwazi ukudlula ahambe kumele kuzama ukuthi kuvala umgaqo ngapha la ngapha mhlawumbe kubhotshoze lapha nendawo kufakwe ibridge ezokwazi ukudlula amanzi uma uthi kunesimvula. Mhlambe ke lo it's a long term plan. Mhlambe ungathi ngokwe short term plan yini engasenziwe ukuze kusindiswe abantu okungenza ukuthi abanye babhajwe ngaphansi emanzini. Ya ikhona njengoba deshi mamkhawula ukuthi kubhotshozwe khona la ngaphansi kumomeka amanzi ukuze kuzokwazi ukubonakala ngaphakathi ukuthi ikuphi okukhona. Uma mkhawula ubalula ukuthi abantu abaningi basaba ukuza la kule ndawo ngoba bazi ukuthi kunobugebengu. Njengomphakathi nithini nombono? Hayi khona uqinisile maswesho kanjalo ngoba vele abantu abaningi abami khona la abantu futhi abezi la ukuzosiza la endaweni ngoba banqena bona ubugebengu okukhona vele la. Kodwa ke usho ukuthi mase kufika abantu abazosiza nje umamkhawula eseqalile elishaya ikhwela ukuthi akuze bezosiza nina njengabantu bendawo nizokwazi ukubasiza labantu ukuthi bavukeleke kulabo ekuthiwa bayisigebengu. Ya ungenzeka na kanjalo kodwa amaphoyisa angenza lo msebenzi lo usukwazi ukuvikela abantu. Inkinga ke siyawazi inkinga ebhekene namaphoyisa noma mamkhawula esho nje ukuthi kuyenza ngesinye isikhathi kuthiwa amaveni awekho nizokwenza njani ke njengomphakathi ke lapho kuleso simo ngoba inkinga ekhona ebhekene nani njengomphakathi. Ithini ke leni iqhaza lapho? Hayi ukusizana nje nawo abantu ukuthi sibambisane nabo abantu. Yeah. Sabonga kakhulu mamkhawula sibonga kakhulu uvo lakho. Yabona nje izolo ngibatshelile ngathi yabona nani funa nifunde phela ukuthi amaphoyisa awu bavikeli onesi namhlanje onesi yonke lezi department ka government ukuze nani masenenkinga ngabe udutshuliwe ngabe uyabelethelwe ekhaya ngabe kwenzekalani ukwazi ukusizakala ngoba iphoyisa eqinisweni it not about ukuthi sitha lizosebenza kodwa mina engahambisani nje nakho bangizwe ngiyazi abanye kuzoba buhlungu enhlizweni zabo yilokho kuthiwa ngoba lo isigebenga kabulawa kusho ukuthi kuzohamba ngabe kuthiwa lo muntu akathathwa boshwa bese valelwa
uzobe seveza ukuthi obani abangemuva kwakho ngoba lezi ngane ekhala ngazincane okukhombisa kunabantu abathize abakhulu njengoba sizwa nezidakamizwa ukuthi ezapho. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Mama Khawula. Ngiyabonga. Ngeke sithole ke mhlambe omunye womphakathi nothintekile ngqo. Igama nomthandazo wakanyawo isibongo saphetheke kakhulu lana ngoba ubhuti wami uyafunda i-laptop yakhe esanda kuyithenga nje uqala unyaka uthenga uJanuary i-laptop yakhe iba lengaphansi laphayana akhona ukuqhuba nokufunda ilicense yakhe ingaphansi laphayana i-TV yakho simanga lutho wakho nje ixuku wakho bathawula khulu ukugeza simele sithethe nalutho osaphetheke kakhulu loba khoba nokudla akho nje ukuthi sithe Mama Khawula esethunjini sacala bese usizo indaba yonke into eseneminyaka into leyihlumeza kanje isikhula sifunda la sisebancane sihlumeza kanje indawo ukukho kuba ngcono sibe ngcono kuba wesikakhulu sicela kakhulu baze singeleleni sisize kakhulu njengamanje uma ngabe ethi niphume ningaphethe lutho niphume nashona kuphi siphume sayo abakhela bangasehla sicela kubona ukuhlala kubona mhlambe ke ekhaya uma usukhombe nje ngathi kukuphi umuzi wesibili qala umuzi lo umuntu ngale wawo mina encane ke roof yebo vele nje ke roof. Now njoba nisemzini nomuntu ke impilo nizibonike njani kule mzuzwana esenihlele emzini nomuntu khona. Impilo inzima kakhulu sibonga Mama Khawula ukuthi ukwazi ukuthwena ukuyase ethunjini ngoba kunzima nje abantu ngikhoselisiwe uphicele nokudla futhi sibonga Mama Khawula ufikile sizile afika nokudla sithole into ethunjini nathi sesibeza ekhaya sihlala mahala nje. Sizwile kuthiwa abezinhlekele zomkhandlu sebekhona endaweni khona abantu bomkhandlu sebeyafika bakhuluma nani bathini nabona ini. Okwamanje akekho usisakutholile Mama Khawula sifike naye nje laphela sehlala naye la izolo kwafika baka fire rescue abacela siza ngalutho nabo sebahambile no disaster ufikile siza ngalutho nabo sebayihlalela wasekulithi bayihambele sasizakale ngalutho kambile what bani wa 54 sabonga kakhulu.